Nkosi uJesu. Ngithanda ukubingelela ubaba umfundisi, ubaba umfundisi esekethu ubaba uNgcobo kanye nomama siyabingelela. I-leadership yonke yesekethe, obaba bashumayeli nomama, omama befundisi ngapha, nomama bavangeli, nebandla lonke egameni elihle leNkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu ekseni bazalwane nosithwalile. Saze safika endaweni yokudumisa. Inkosi yomusa inibusise. Sizoyezwi lenkosi ke bathandekayo. Kodwa ngiyathanda ukuthi mhlawumbe before siyezwini ngicela ukurecognize nayi insizwa lapha yakwaSibiya uPhakha. Sukuma nje Phakha uphakamisa isandla. uPhakha lo bazalwane lensizwa sisebenza nayo. Student lapha yana ufunda izinto eziphezulu kakhulu. Alibonge igama leNkosi. Uthandile wathi babudube ngiyacela ukuthi ngivakashele la ukhonza khona. Alibonge igama leNkosi. Siyabonga ngegama lika Jesu. Ngicela sifunde incwadi ka 1 Timothy chapter 2. Siqale ukufunda uverse 4. Ufunda uverse 4 no verse 5. Yes. No verse 6. Yes. 1 Timothy Yebo. 2 verse 4. Yeah, 4, 5 and 6. Othanda ukuba abantu bonke basindiswe, bafinyelele ekulazini iqiniso, ngokuba munye uNkulunkulu, munye nomlamuleli phakathi kaNkulunkulu nabantu, umuntu Kristu Jesu, owasinikela abe yinhlawulo yabo bonke, kube ngufakazi besikhathi esiyikho. Jesu. Yegikhaya elihle natia silibona amese fisio asinyane inina nonke bathandekayo. Ekseni nje bazalwane ngiyacela sihlelelane nasi isinkwa esiyidlu lenkosi. Inkosi elibeke enhlizweni yami uma inceka kaNkulunkulu isathi ngizokhonza ibandla. Alibonge igama leNkosi. Ubeka lamazwi enhlizweni yami ukuthi sonke bazalwane simelwe ukuba sisindiswe. Ngicela ukuthi ngi-underline
ukuthi insindiso ebantwini ayikho optional. We have no other option. Ngamanye amazwi umuntu ophila njengamanje engasindisiwe uhamba entambeni encane kalayini ene possibility enkulu yokuthi uma kwenzeke edlule emhlabeni efa afe ekuleso state sokungasindiswa uzofukufa. iBhayibheli lithi ukufa okuyingunaphakade. Now bonke abantu abaphilayo akekho ne-option yinye kuphela ukuthi bonke abantu abasindiswe. Now la sifunda khona uMapostle Paul ukhuluma noTimothy umluleka ngokuphatha ibandla. Kodwa usefika kule nkulumo usethi uNkulunkulu lo bazalwane uthanda bonke abantu basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso. Ngamanye amazwi insindiso intando kaNkulunkulu yinto uNkulunkulu ayithandayo ukuthi mayenzeke. Oh hallelujah. Jesus. Angibonge igama lenkosi. Amen. Angizuba mude. Bona ngifuna nje ukubeka lento kwena uhambe nayo. Uhambe nayo ukuthi ma kuukuthi namanje usayihlola lento kaJesu. Usayifakela izibungu, usayifakela amankepisi. Ngithi wena ngifuna uqinisa enhlizweni yakho ukuthi you have no other option. Awunayo. Yona ngeke option. Lithi iBhayibheli kuyintando kaNkulunkulu. Yinto uNkulunkulu ayifunayo. Yinto uNkulunkulu ayithandayo. Ukuba bonke abantu basindiswe, ukuthi mase besindiswe bese befinyelele ekulazini iqiniso. Hallelujah. Amen. Uyabona umuntu mayingasindisiwa ngifuna ukuthi mayingakasindiswa. Ora ngifuna ukuthi umuntu mayingasindisiwe impilo yakhe yonke uhambe emangeni. Ngoba umuntu ufinyelele ekulazini lonke iqiniso. Ngamhla efinyelele entsindisweni. So ke ngamanye amazwi umuntu ongafikile entsindisweni impilo yakhe yamanga. Hayi ngicela ukubeka. Ngicela ukubeka uphile emangeni ephila kahle. Ngoba mhlawumbe ingenzekile khona imistake yokuthi no naku njena ngiright ngibusekile. No asakakhulumi ngeyibusiso. Ubusisekile kodwa uphile emangeni uphila impilo yamanga. Oh hallelujah. Glory to Jesus. Lebusiso. Mhlawumbe nokungabusiseki. Kodwa mawungafinyelele entsindisweni uphila amanga. Uyayikhohlisa. Hey wabazalwane. Oh mighty Jesus. Mawungasindisiwe ngicela ukubeka ungalimali. Mawungasindisiwe ngifuna ukubeka istatement. Uthi mawungasindisiwe impilo yakho yonke iyinkohliso. Phile enkohlisweni. Ngoba awufinyelele ekulazini iqiniso. Ufinyelele ekulazini iqiniso ngamhla wamukela uJesu. Uthi namhlanje I surrender my life to you Lord. Ngekathi uphakamisa isandla exukwini bazalwane. Yazi bazalwane ngiyakhumbula ngamhla ngifinyelele entsindisweni. Wathi ngolesihlanu uyabona ngakho ithi inkosi
Akithi Nkosi ngumntwana wabazalwane. Silapha ekhaya kwaCabashi. Wamfundisa. Yes. Kulesihlanu. Kwathi ngesonto umphathi uBugofazo ongiphakamisa la sasaphethe uBugofa ephethe abantu abasha. Wangisukumisa la esontweni ibandla lashaya izandla. Kuthe mangiphuma la sengiphumela emhlabeni ngoba uma sindiswa asindiselwa thina nabazali bethu kodwa sindiswela umhlaba esiphila kuwo. Kuthe mangiphumela emhlabeni zafike zangigwinya izinto zomhlaba. La umsindiswa kodwa ubhashaza. Ongacacile. Ongaveli. Into yakhe njengathi engacacile. Yes, Lord. Into efishwayo. Insindiso efishwe efakwa ngaphansi kwamatshala. Engaveli uyazi bazalwane isizathu sokuthi umuntu ayifihla insindiso. Ingoba kahambe eqinisweni. Mangifika esikoleni ngafika ngaphila insindiso engacacile. Uma la ufakaza kuyingozi abantu abasha kufakazwa. Ihobe ngoba akekho umuntu ofakazayo abazalwane. Akekho umuntu ofakazayo lento engayitholile kahle. Amen. Makuvula ithuba lofakaza ihobe. Ngelinye ilanga lesihle lapha ubaba uNgcobo osengumfundisi manje uBudwise athi kumina wezamani. Umthetho wakho awufakazi ngani? Abuze nje umbuzo bese yangiyeka. Yazi bazalwane that question namanje ngisasho ukuthi kwakungabuzi yena. Kodwa wayisandla sika moya ongcwele. Ngoba lo mbuzo wangidla kusukela ngolesihlanu. Wangidla kusukela ngomgqibelo. Wazongidla ngesonto kwathi ngesonto masiphuma la enkonzweni kaMshumeli baBdube. Ngafika ngathi mangifika ekhaya ngathi baba namhlanje Nkosi Jesu ngicela ungisindise. Ngathandaza abazalwane. Ngathi baba ngicela ungisindise ungiphi into yangempela. Ngingakhohlisi. Haleluya. Nginike baba into yangempela ezongithwala. Ngingenzeli ibandla. Ngingenzeli abazalwane. Ngingenzeli ifamily yami. Kodwa ngithola into ezothwala mina. Ezongithwala abantu bekhona noma bengekho. Lalela ikhona lento esithwalayo. Amen. Ngaqeda umthandazo. Kanti the following weekend uzoba nenkonzo yabantu abasha la. Sahlangene siyibubu. Uthi ma sekuzoyiwe ezweni lenkosi usukume ucelwe umisi kwabumisi shane ngaleso sikhathi ukuthi azokwenza i-altar call azokwenza i-praise and worship. Ngangihlele esihlalweni lapha ngakuhleli khuluma mnguni. Inkosi yomsindisi. Amen. Siphakamisa izandla kuyahlatshelelwa. Ngithi mangisahlabelela abazalwane. Awungisizwe isandla sika Jehova. Ngoba uNkulunkulu kwabamfuna uyazama. Hayi ukuthi uyamfuna yini. Bazalwane ngeke yabona lento yensindiso akuyona into esingathi hayi izoyifikela. Iyayifikela ayikho into eyifikela. Wena oyifunayo. Iyafuna insindiso. Insindiso itholwa ngoba uyifuna. Futhi ongayifuna akayitholi. Oh mighty Jesus. Kanti bazalwane ufika inkonzo nje sengine appointment mina ngazi. uNkulunkulu uzwile umthandazo wami. Mighty Jesus. Hey kanti uNkulunkulu uzwile umthandazo wami. Uthe ngaphayisa izandla. Kuhlatshelelwa ngasizwe isandla esinamandla. Haleluya. Sakithi nkafu. Haleluya. Sangibamba ngezwe ukuthi konke engithinta engingayazi. Khona into entsha engingayazi. Amen. Engithinta. Kusukela ngalelo langa yaqala lento yakhuluma. Abona. Yakhuluma ukuthi yathi ngihambe ngiyoyihlambulula. Yathi ngiyovuma izono. Ngasaba ngazindela. Uyabona kwadlula lesihlanu lenkonzo yabantu abasha. The following ngaqhunga isibindi ngathi namhlanje ngiyaya. Lodlulu lesihlanu lwesibili. Kwathi ngolesithathu ngathi ngiyaya. Lodlulu lwesihlanu labantu abasha lwesithathu. Ukuthi mase kufuneke ngiyohlala phansi ngimane ngishawa uvalo. Kodwa ngaqhunga isibindi ngelinye ilanga. Sekuphuma inkonzo hayi ukuthi ngiqhunga isibindi sami.
Bazalwane, uyabona kwabasindisiwe. Ngifuna ukukutshela mina ukuthi ungayitshela ukuthi insindisi into yakini noma into yasesontweni lakini egospel. Cha, ngoba inomnikazi. Lo kade ngithuma. Ethi angihlale phansi ngihlambulule. Ebona ukuthi nginovalo ngiyasabonga ngibamba ngesabo. Alibonga igama lenkosi. Yes, Lord. Kwangidonsa, kwangihluthula. Kwathi makuphuma inkonzo ngolesihlanu. Hey bazalwane, ngezwe isibindi engingasazi. Ngamane ngabamba usibusiso usibuku uneyamazi umfundisi uNdlovu. Umfundisi uNdlovu. Ngibamba nkafu, ngangachaza into eziningi. Ngamane ngavuma izono zami kuyena. Simka nje ngenyawo la endlini. Wathi mfowethu, niba ngizokuhambisa eminyangweni efanele. Hayi. Ngezwe isibindi sifika. Ngoba uNkulunkulu uthanda bonke abantu basindiswe. Hayi bonke abantu. Uthanda wonke umuntu asindiswe. Oh my Jesus. Ngiyathanda ukusho, ngiyaqinisa ukuthi nawe ohlezi insindiso kaJesu ungayamukele. Awuyamukele ngoba naku insindiso ingekho. Futhi awuyamukele ngoba kuyinto ezoyifikela. Kodwa uyamukele ngoba awuyamukele ngoba uyayirejecta. Uthi akamela kancane, awumela kancane Jesu ngibe ngibone. Awumela kancane, ngisafuna u1 no2. Safuna ukenjoy umhlaba. Hey bazalwane. Uyazi ukuthi ukenjoy umhlaba unenkulu ingozi. Izolo kade sikhuluma lapha endlini sikhuluma nonkosikazi. Khona into besikhuluma ngayo. Ngithi mina uyazi khona into engiyibukayo manje yenzeka. Uyazi ukuthi kwi-future, in the near future bazalwane, ngicela ngixolele ingakulimazi lento ngizoyisho. Kodwa it's a fact. In the near future, uyazi ukuthi ama-families onke azokwakhiwa azoba ama-blended families. In the near future, in fact sesikuyona leyo future manje. Almost yonke imindeni ezokwakhiwa izoba ama-blended families ngoba kuzothathwa insizwa ethola umntwana ngaphandle. Izothatha intombi naye ethola umntwana ngaphandle. Bahlangane bese kwakhiwa le family. Athi mayi-introduce athi laba abawuthiwa bomyeni wami. Lona ngoyedwa owami bese kuthi lona ke esimthole la ekhaya. Ma introduce ifamily yakhe ikhasa. Uzoyichaza kanjalo. And akangibeke futhi. And nalo 2 awukhazayo wakhe no 2 awukhazayo womyeni wakhe. Awusuthi ubheka ke abazali babo akuyena umuntu oyedwa. Lo 2 unobaba oyedwa unobaba wakhe. Nomunye unobaba wakhe. Nangale futhi oyedwa unoma wakhe. Nalo yafuthi no. So sekuyisiminyaminya sabantu abawu2 plus 2 plus 2 seku6 in one family. Six in one family. Ngiyathola sama ngikhuluma kabi. Kodwa I want to speak like this so that ingqondo izovuleka. Oh hallelujah. Ube khona umonakalo. Kutholakala ukuthi kunama vibrations amaningi. Ifemela ayikwazi ukuhlala kahle izinzi ithi si. Ngoba kuthi makusazenziwa afike uma wangana athi wesibusiso. Ucabanga ukuthi njengoba ungayikhiphanga njena ilokhuzane kule nyanga ucabanga le ngane yakhe idlala. Ucabanga ukuthi ubhola udlala. Endlento mayikhuluma noSibu, akakhulumi noSibu yedwa. Ukhuluma noSibu nonkosikazi kaSibu la yini. Afukame ngenyawo ngoba naba abantu besifazanayo nakusengiyaphuma kula yini. Umuntu uyalwa alwe naye kodwa naye bezazi ukuthi uyi-same situation. Hey, everything is. Alwe naye la endlini manje akhoma nyaka ekhaya sophuma akhoma nyaka edubelana esophumela amavesi anhlebe. Okay, kulungile nawe nje zakho uyishiye ekhaya. Sihlezi lapha komalume wani uluyiselezi manje. Uthi sona azondliwe kanjani? Jesus. Lalela. Ngidweba isithombe esibi kodwa esi-reality. Ngoba ngifuna ukuzala ngithi insindiso bazalwane isiza lana.
Ngoba insindiso ithi uthi uJesu mawusumtholile athi wena nsizwa asayihlala wedwa. Akubuyisele eceleni. Uthi kathi uyinsizwa uqonywa. Yes. Kathi uneyintombi eningwaziwa ngisho nodadewenu bekwazi ukuthi uyisoka lamanyala. Kodwa inethi ifika insindiso ikubuyisele aside. Ithi aside. Ithi mayiqeda lapho ifasa uzini. Hallelujah. Ahlala umfana ngadaziwa. Ukuthi akakwazi ukuhlala yedwa. Akakwazi ukuma ukuzipho. Kodwa uma isefika insindiso wena ibamba uzipho. Athi mina lo. Libena lo. Anisefika insindiso akuyena. Yebo Jesu. Akuwena. Abuela. Wena siyakwazi we know your church record. Akuwena. Kodwa kufika insindiso. Ufika insindiso yabamba umkhalo lwakho. Yalalela ke mfana kithi. Uhlala ngapha eceleni. Zwana nodadewenu kodwa wahlonipha. Akuzona intombi zakho lezi. Yeah. What does the word? Odadewenu ifundise. Ifundise ithi akuzona intombi zakho le odadewenu. Ibuye futhi ize nangapha futhi. Idlalela ke sisi. Hlala kahle nabafweni. Musu ukuba namehla abhanyazayo. Hallelujah. Qonda. Akubona amadoda akho laba abafweni. Yebo Jesu. Almighty Jesus. Lento asiyithole emakhaya. Yabona ekhaya emzini wesizulu eKharodo kuthiwa mfana hamba uyoqola. Yeah. So musu ukuba wena wena. Why is she? So hey wena. Kwenzekani ngawe wena? Wawufuna vale wena. Wawufuna vale noma uvuka vale. Wawuvuka vale wena kwenze njani la kuwe? Uya emakhaya uya encourage. It's a good thing. It's a good Kodwa insindiso iyahosha. Uthi hayi wena musa wena ubama. Musa wena ukuthi makuyimhlangano wena ube mningi lana wena ebafanele. Ufunani lana? Wena wamningi la brother kwenze njani la kuwe? Yeah. Unani wena? Yini lekushisa kangaka? Senhloboni wena. Senhloboni ukuthi ngothele ebusuku ubhizi no brother hayi ke kulungile ke sobona next. Yeah, yibo. Oh hallelujah. Amen. Ufuna bonke abantu basindiswe. Amen. Bafinyelele kulazini iqiniso. Yebo. Yabonga inkosi mayisifunda kwesilayo. Kuze kube phakade ake sivala amehlo. Babongcwele siyabonga.